kahle angifuni bafethu ukuthi ngibe formal, ngifuna nje ukuyikhuluma casual lento le. Yabo njengoba nje bafethu, thina singabantu nje siyaguqwa kancane kancane. Hhayi noma ngizothi phela ubuntu noma ngizothi kunjani, kodwa njengamanje bafethu siyashintsha, yabo. Abantu bamanje bangenwa impaka bafethu, abantu bamanje. Uyazi ukuthi ngibuye ngisho amavidiyo la. Abantu njengamanje isikhathi esiningi bathanda ukuchoma, bathanda ukuy'khukhumeza, bathanda ukuy'veza ukuthi bona bangcono kangakanani. Ngiyayibuza futhi ukuthi njengoba le nto le ingene kubo bonke abantu nje beguquka kancane kancane bekanjena, le nto ibaluleke ngani? Le nto izosisizaphi bafethu? Izosisizaphi le nto yokuthi noma unomuntu efuna ukuy'shaya isifuba ukuthi uyena ongcono? Yini nje leyo nto leyo bafethu? Yini umsebenzi wayo? Ibaluleke ngani empilweni? Cause iyasingena le nto yokuy'khukhumeza bafethu. Uyazi ukuthi kunabantu nje uthola ukuthi baphila ukuchoma nje, yabo. Thotha isikhathi esiningi futhi abantu bathanda ukuchuma ngokugqoka, yabo nje ngisho ngenza amavidiyo yabo ukuthi baqhutha ngokugqoka, yonke leyo nto leyo. Umbuzo wami wodwa bafethu ukuthi le nto inamsebenzi muni ey'mpilweni zethu nje, izosiza ngani?